Ngiyabingelela kumaNazaretha onyazi lezulu. Ngishumela Khumalo lo wasentatha usathempeli esifundeni saseMajuba. Namhlanje sihlangene lapha ke ngenabasha ehholo kaMdakanga. Izingane zase-Majuba zihlangene zizokwenza i-conference yazo inabashu. Inabashu yini ke? Inabashu yintsha yamaNazaretha onyazi lezulu. Le nto yaqalwa inkosi inyanga yezulu ngale yaminyaka ngoba ibuka ukuthi izingane zithi ingakhula bese ihlubuka ibuka ubunandi bezwe. Kodwa sibuka inyanga yezulu asithi ke ayikhande uhlelo olunjengalolu. Inkosi inyanga yezulu ushembe lo owesithathu. Kwaba kanjalo la qala kanjalo kunabashu. Uthingo lafuna iqhubezela inkosi uThingo unyazi lezulu ibeke phezulu inabashu. Namhlanje sihlangane lapha ukuthi izingane ke zizokwenza lokho futhi esikulindele enganeni ukuthi izingane ziphathe kahle zikhuliseke zibe ingane zabaNazaretha ihloniphe. Ungabi bikho ngelilanga uthola ingane yomNazaretha isisejele ingane yomNazaretha idlwengulile. Uhlelo qoqa izingane ukuze zibe obaba zibe omama kusasa zikwazi ukuyiphatha. Yingakho ke sihlangane namhlanje nje mina njoba ngikhuluma nje ngingu-advisor for amajuba ngoba ngaphuma ey'nganeni ekutheni ngibe uhlalo ngase bengibeka ngokusemthethweni ngibe u-advisor. Yingakho-ke nami ngikhona ngifike ekuseni ngizobona iy'ngane yihlelekile yini kwenzeka yonke into futhi sihlela yonke into sihlala nokumnandi ukuthi zima iy'ngane y'jabule ziy'thole zisesontweni noma ziy'thole zisekhaya zinabazali abapheleleyo. Yilokho-ke engikushoyo-ke nami engikuchazayo ukuthi-ke le nto iphelele ngisho ezulwini njengoba silapha nje unyazi lezulu liyayazi ibikiwe ukuthi-ke iyona nto lo suku sobe sihlangene ngalo senze umsebenzi kaShembe. Ngiyabonga kakhulu, inkosi inibusise.